ngiphathele kona-ke kuzoba yizo impela ingoma eziwu-4 futhi. Nakhona ngasho ukuthi hayi umsindo kakhulu hayi kuze. Baskidi kumele kukhala ngempela nje okudlala. Kuze umsindo kakhulu. Usho ukuthi kuzonyakaza wonke umuntu njengamanje mfethu. Hayi baskidi kumele zokhupha hayi nje okudlala. Soka madoda yebo ngempela usho njalo uMbhodoza. Uthi this year kuzonyakaza uBaskidi kakhulu. Hayi sizonyakaza ngempela ke lo undondoza kancane. Soka madoda ngizwa kahle mfethu ngizwa kahle. So manje usiphakela nini? Ithinto yakho. Ngawuthi ko July. uJuly right? Yeah, July. July mfethu zizoba ngaki ingoma? Zizoba 4. Zine this year. Yeah, manje 4. Mhlambe abantu ozokusebenza nabo sebekhona. Sekuthiwa showcase noma wena nje wedwa futhi. Hayi ngeke cela ubagodla bona bakhona. Ngicela ubagodla kwamanje. Singazi ukuthi laba uthola ngalo lo suku